yakhe ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Ayasikho yebo yisihlo hlabelela ku-5 minute wami kuzoshumela 10 minute wami. Ayasikho
Asenze nje. Salama manje amancane. Kukhona le move. Lena ngake ngayibuka. Ihlala umfowethu lapha na esikhaweni. Ethi yomalgajo bese hlathini kuthiwa i-wrong turn. Okay. Nikhona bancwele. Lapha yana mayiqala le move laba abantu babeyikhiphile beyihambela nje. Maye hamba la. Uhamba makufanele ngabe uhamba ngalendlela. Uthatha indlela ongesiyo. Indlela ahamba ngayo maye qhubeka nayo ngesikhathi eqala kwahambeka. Kodwa mayisekude negate angene kulo. Kuyaqala mangabe behla ahamba naye qhamuka umalgajo. Nikhona bancwele. Nikhona bazalwane. Naw kuthake ngisho bazalwane. Ukuthi uJesu kwakuyi-wrong turn ukuthi abonakale eGolgotha entabeni yehlazo. uJesu kwakuyi-wrong turn kodwa ngesiyona i-wrong turn. Kodwa kukhona lona mlandelile ezomtakula kule ndlela e-wrong ayithathile. Ngoba zonke indlela esizithathayo ingakho izaga zisho sithi kunendlela ebonakala inhle phambi komuntu. Kodwa inkinga yisiphetho. uJesu ke uthi kuleli verse esekugcineni indodana yomuntu izile izofuna nokusindisa okulahlekileyo. Uma ngabe lo wendoda odukileke wadukela lapha eGolgotha ngenxa yendaba zakhe nangenxa yobusha bakhe nangenxa yento zakhe. Uma esemi noJesu siphambanweni kunento yaprovoka kuye emoyeni ukuthi no leselele sasingapha kwasokunene samsahlukile. Yiselele sasilandela i-wrong turn yami. Yiselele sasofuna mina. Yiselele sasosindisa mina. Baba lithi lenkosi masababethelwe babebjawa amathambo baphotshozwe. Uthi uJesu uzomkhumbula. Uthi uJesu khona namuhla ngizoba nawe eparadise. Akunankinga ngabe abantu bathi babuka indaba yakho baba basekangakanani. Kodwa uJesu uthi namhlanje ngizoba nawe. Akudingeki ukuthi indaba yakho ikhulunywe ibhalwe incwadi kumathivethwe. Kodwa uphendula amehlo akho ukubona ukuthi ukhona la endlini. Njengoba sikhupha lo mkhupho wephasika nawe ungasho uthi Jesu makwabakhumbula awungikhumbule nami kunento azoyisho athi khona namuhla ngizoba nawe. Khona namuhla ngizoba nawe. Khona namuhla ngizoba nawe. Ngoba indoda nomuntu izile ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Akanankinga ukuthi ulahlekelwa yini. Akanankinga ukuthi ubukeka njengomuntu wehlaza engcwele. Kodwa ngenxa yokusindiswa okuthile okulahlekileyo khona namuhla ngizoba nawe.